Hayi wendoda kwahle. Yabona manje lezi zinto ezikhulumayo azenzi sense. Okokuqala akekho umuntu omisiwe okhozini. And lento yasokhozini ipropaganda. So kwahleni bafethu ukwenza lento eniyenzayo. Yazi ibhlungu kakhulu lento eniyenzayo. Mase sizokhuluma iqiniso ke sesiya ukudlala kumbango ya kumaskandi. Lento eniyenzayo ayikho right bafethu. Ayikho nje qobo right. Okokuqala nje ayikho lento oyikhulumayo unamanga. Ayikho lento oyikhulumayo. Okwesibili ayikho into yokumosha. Angazi ukuthi ukumosha kuphi because ukhuzani uzenzela into zakhe. So uma ngabe busy enemsebenzi akanawo ngizwile ubala nento kalokhuzana yeMK kule yanto yeMK ukhuzani wachaza wathi uqhashiwe somewhere uyoperforma somewhere wazoveza namavideo emva kwalokho. Kodwa nina nifuna ukuthi ukhuzani ayeke amagiga akhe ayeke imisebenzi yakhe ahamba ayosupporta izinto ezinye ifunwa yini. Kuchaza ukuthini lokho ukuthi ngoba omkhaya wakho Ngizwe kushuthi bekumele ukuthi angayi ukuperforma lapha bekumele uyoperforma khona ahambe uyoperforma entweni kaNgizwe. Uzobenefitani ngokuperforma entweni kaNgizwe. Nenzondo ngayo nizenze ngathi niyazi ningazi. Anazi ukuthi kwenzakaleni between uNgizwe nokhuzani. Anazi ukuthi kule yanto kaNgizwe what was an agreement. Anazi lutho nje. Anazi lutho qobo style. Kodwa nje sekuyini enibeuza kakhulu manje enikhuluma ezifu niyazi. Ayikho lento eyikhuluma mfethu. Angazi ukuthi le ngqondo enikhuluma ngayo ukuthi uyamosha umoshana ukhuzani. Ukhuzani umculi. Anibona abaculi. Wayena udubula lo angimazi nokuthi uyini. So niyathanda nina ukuvumelana ngento errong nipakanyela ukhuzani nibe nikhuluma iphutha. Kuma nje umthandeni ube operforma elokhuzaneni yeEFF. Ekhuluma lapha kulento yeEFF. Ukuthi uNgizwe uqeda ukuphucwa imoto ngenxa yeEFF. Ayikho into errong enizoyibona lapha. Ayikho into kunalokho nizomdefend umthandeni ukuthi umthandeni wayo support iEFF engabe usayida noNgizwe. Anikusho lokho. Kodwa ukube kuthiwa bekade kukhuzani loyo ngabe nini busy niyapepeza ngokuthi nina iphutha nilibona kukhuzani